Siyabingelela ngokuhlonipha okukhulu abaphathi bomsakazo, siyabingelela kakhulu abalaleli bethu abasilaleleyo namhlanje, abazalwane bonke abalaleli abavuka bayikhomitha nje kulayeleni lomlayezo wanamhlanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Namhlanje ke mfowethu ngiyafisa sibukisane nanti ivesi lingixaka ekseni egameni likaJesu encwadini ekaJohane uverse 11 uchapter 11 sorry, sibuke uverse 43 bese siyathandaza. Incwadi kaJohane chapter 11, we are reading only verse 43. Ufundeka kanjena ke uthi ke, when he had said this, Jesus called in a loud voice, Lazarus, come out. Uma nje qeda ukushola amazwi, kusho kwamazwi ke angenhla uyifundela usekhaya. Lithi kodwa ke uJesu mayeqeda ukushola amazwi wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Lazarus, phuma. Ngizile ke emsakazweni bafowethu, ngizile kule ndawo ngizomemezela okuthile. uNkulunkulu angithumile ukuba ngizokumemezela. Ngiyizwi nje limemezayo. uNkulunkulu athe angizomemeza namhlanje egameni likaJesu waseNazaretha. Lesi story siyasazi, abantu abaningi bayasazi mfowethu, abantu abaningi basijwayele, sekukhulunywe kakhulu ngaso. uLazarus avuke ethuneni evusa uJesu. But into uNkulunkulu athe angizoyigcizelela namhlanje ukuthi mfowethu, uma kuze kufika la uJesu khona evusa khona uLazarus, aqalanga la mvusa khona. Uqale nje wagula uLazarus uJesu engekho. Uthi uNkulunkulu ke namhlanje mfethu angimemezele lento yokuthi lesizini esikuyo makholwa mega grace amahle, isizini yokuphila ebukhoneni bukaNkulunkulu. Uthi into nje siyidingayo is the presence of God. Ukunayo yonke into ebesingayicabanga emhlabeni. Uthi angizomemezela ukuthi the most important thing ebesingayifuna silambele siyithandazele ubukhona bukaNkulunkulu. Ngamanye amazwi mfethu sivezelwa kule ndaba ukuthi kahle kahle into eyabulala uLazarus akhona ukuthi wabula ukugula. Ingakho ke iBhayibheli lisichazela uJesu ezwakala ethi lokhu kugula akukhona okokufa. Ngamanye amazwi lokhu kugula weLazarus ngisho ngakubamba kangakanani kodwa kunawo amandla okukubulala. uJesu wathatha amandla okugula wawabuyisela eceleni. Usethi ke lokhu kugula akhona okokuthi ufe. Into eyabulala uLazarus akhona ukuthi wabulawa ukugula. uLazarus wabulawa ukuthi uJesu wayengekho. Into nje ngifuna ukuyimemezela emsakazweni namhlanje ukuthi into eyabulala uLazarus ilento yokuthi uJesu engabibikho. I can imagine as Lazarus kuthiwa umngani wami ubiziwe, ngigula ngisembhedeni kumbulwa kwembeswa kodwa wangafika. Sebefika benyobozela ukuthi sibuya kumngani wakho. Sithe masimbiza wangafuna ukuza, waqhubeka wahlala lapha bekhona. Into eyabulala uLazarus wafa emva kwalomlayezo ukuthi uJesu umhlobo wakho ebesihambile siyomfuna, sithe masimfuna wangatholakala. Wabona uLazarus ukuthi ayikho into engiyiphilayo nengisengayiphila uma yena engekho. Wabulawa ukuthi uJesu akekho. Ingakho udadewabo athi mefika uJesu ethi ukube wena ubukhona nga umnewethu engafa, umnewethu ngaba kafa, ukube wena Nkosi ubukhona angazi batho. Uthi ke ukube wena ubukhona ubengekefe. Into embulele ukuthi wena ubungekho. Into ebulala abantu nezoqeda abantu neqeda abantu akhona ukufa, kwanqotha ukufa, kwanyathela ukufa. Kodwa into eqeda abantu kulesi sizukulwane kulesi sikhathi ukungabibikho kukaYesu. Dabusatha manje lithi iBhayibheli ke uJesu wangabibikho, uLazarus wayeseseyashona. Mefika uLazarus about to pray bafowethu, about to pray balale. Mefika uJesu insuku sezizini kuthiwa ungabusasondela ngoba useyanuka. Kanti uLazarus ulinde ipresence kaKristu. Uthe mefika uJesu akasho ukuthi Lazarus vuka. uLazarus uvuswe ubukhona bukaJesu. Wangavuswa ukuthi kuthiwa akavuke. uJesu ufika umemezela ukuthi Lazarus come out. Ngoba uyazi ukuthi his presence isenza umsebenzi opheleleyo. Uthe mefika nje uJesu wafika wamemeza ukuthi Lazarus phuma. Ngiyazi ukuthi ngoba sengikhona sewuyaphila. God, I feel it. Uthi ngiyazi
ukuthi ngoba sengikhona nje wena usuvukile, right now Lazarus come out. Ngoba kuyenzeka mfethu kube nedanger yokuthi umuntu evuswe kodwa engaphumi. Ngiyingakho uJesu ezo-addressa lento yokuphuma noma esevusiwe. Wathi engafika uJesu wangamvusa, wavuswa ubukhona, kodwa uJesu wabona ukuthi akuphelele uma ezovuswa kodwa engaphumi. Ngoba inkinga lento yokuthi umuntu ekholwe kahle evuswe kodwa kube khona lapha asavaleleke khona. Kodwa lithi iBhayibheli lami ke yini eyenza uLazarus ezizwi kodwa efile, ukuthi ubukhona base bumsebenzile ukuthi ekwazi ukuzwa izwi, ubukhona bakhe bamvusa. Into esifuna kakhulu is the presence of God. Abantu bengakushiya, abantu bengakulahla, abantu bengakulibala, abantu bengasho izinto abayithandayo ngegama lakho, bengangcolisa igama lakho, bekhuluma yonke into, izimo zikushaye. Ngokwesimo uLazarus wayesethuneni, ngokwabantu uLazarus wayesethuneni. Angazi ukuthi ukuliphi ithuna, kodwa ngithe mangiqala ngathi ngiyivoice ezomemeza ukuthi Lazarus come out. Ngizomemeza ukuthi uphume kulelo thuna ovalelwe kulo. Kusesiside lesikhathi uvalelwe, abantu bageza izandla, abantu bathi ngeke usaphuma, abantu bathi ngeke kusalunga, abantu bathi ngeke usafunda, abantu bathi ngeke usaphumelela, ngeke usawuthola vele umsebenzi, neminyaka yakhe siyakuphikisa, ngeke usawuthola nomshado, iminyaka yakhe siyakuphikisa, awungeke usavuka lo muzi ngenxa yokuthi isikhathi sesiside, nabazali bakho babecindezelekile, wonke umuntu ekhaya waye under lento lencindezelo. Wena uzophuma ngobunjani? Kodwa ngizomemezela ukuthi ovusiwe uyakhiswa. Ingakho namhlanje ngizokhuluma nomlaleli ngizothi ngizomemeza izwi lakho, ngizomemeza igama lakho emsakazweni ukuthi mlaleli Lazarus vuka, Lazarus come out. Ngifuna uphume ethuneni ovalelwe kulo. Anginandaba ufake obani, anginandaba ufakweleni, anginandaba ufakwenini, kodwa namhlanje ekuseni ngiyamemezela usemotweni mfowethu, ngiyamemezela amehlaka agcwele inyembezi, uyavuka ukhale, ingaboni nefamily ukuthi uyakhala, kodwa njengendoda izinto azihambi kahle ekhaya, njengendoda impilo yakhe imila inyakaze, njengendoda isimo siqinile, uke wazama ngisho ukuyibulala, uke wazama izinto eziningi zangasebenza, ngoba uNkulunkulu esenecebo ngempilo yakho. Kulelo thuna ngizomemeza, ngimi ngasemnyango as a man of God anointed for this time, ngiyamemeza igama lakho mlaleli, ukuba uphume kulelo thuna, ukuba uphume kuleyo nhlupheko, ukuba uphume kuleyo ncindezelo. The devil is a liar. Usathane unamanga meyitshela ukuthi uzoqeda ngabantwana bakho. Abantwana bakho baphuma kuma drugs namhlanje, abantwana bakho baphuma kwincindezelo namhlanje, bazoqashwa ngegama lika Jesu waseNazaretha. Ngiyadeclare, ngiyamemezela in the mighty name of Jesus. Libra makoda babosai indalita yabra eto de basiata. Ngiyathanda lento ngokwabantu basebeyithelile, ngokwabantu basengisho uyifamily yenzeka lento udelwe ngisho nayifamily, ngisho abantu basekhaya bethi ayisekwanele, wakwabona umuntu egule ekhaya kuze kuhlangana umndeni pomlani, uzuthi umndeni ayisekwanele usegule kakhulu, ngisho sengahamba manje uthi uyagula uyaqhuma uzumthandazo othandazwayo, kuthiwa Nkosi usegule kakhulu mamukele, ngalowo mzuzu usafuna ukuphila wena ulele embhedeni, kodwa uzwa abantu bethandaza bethi mamukele ngokuthula, bethi ngceki yakho leyihambe kahle, bethi yamukela, uyazi ukuthi nakho hayi kodwa namhlanje ngizothi the devil is a liar. Sathana unamanga mfowethu, sathana unamanga, ngeke sihlale kunjalo. Ngizomemezela ukuthi kulelo thuna uyaphuma. uJesu wakwangcwatshwa, wangcwatshwa wafakwa ethuneni, kwakungeyilona lakhe. Lithi iBhayibheli kwakuyithuna likaJosepha wase-Arimathea. Lithi iBhayibheli after 3 days uJesu warealize ukuthi leli thuna engcwatshwe kulo yithuna ongelone lami, walibuyisela back kumnikazi walo. Ungahlali forever ethuneni ongelone lakho, ungahlali forever uvaleleke ethuneni ongelone lakho, enhluphekweni ongeyone yakho, osizini ongelone lwakho, kwi-depression ongeyone yakho. Siyaphuma kwi-depression, siyaphuma ngegama lika Jesu Christ waseNazaretha. I just want to pray with you in the mighty name of Jesus. Baba, egameni lika Jesu waseNazaretha, uNkulunkulu owazi kangcono umlaleli, uNkulunkulu owazi kangcono umuntu, uNkulunkulu owazi kangcono lo baba, uNkulunkulu owazi kangcono lo mama, uNkulunkulu owazi kangcono lo mntwana, uNkulunkulu owazi kangcono le generation. I pray my Father in the mighty name of Jesus, ngikhulekela baba ukuba balekelele uNkulunkulu obaqondayo, the wazi inani leinwele zabo, wathi wazi ukuthi
ukujula kwezibili zabo. uNkulunkulu owazi umuntu owamaze engakabibikho. Ngiyathandaza ke uNkulunkulu wethu ongcwele ukubapha amandla bephume kumakhamandela, bephume ezimene ezibabambileyo. Namhlanje usuku lenkululeko ngiyamemezela, namhlanje usuku lefreedom ngiyamemezela phezu kwempilo yabo. Kube usuku olushintshileyo, akuthi makuphuma ilanga namhlanje kube ukuthi liyamemezela kwimvelo ukuthi isimo sabo siyashintsha in the mighty name of Jesus. Thatha udumo njengosomandla. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Amen. Thank you so much, Mfundisi, for such a powerful word this morning. Thank you, Jesus. Thank you for it. Ukula njalo. Oh, Mfundisi. Faith. Ayisibambile.